siyohlukanisa unyaka ngo-2. Hey, sikhathele wozela makuthiwa kuhlukana unyaka. Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguvusi Mavusana kwe channel ehamba phambili umkhanya ku Day TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke lapha nawe ingane zakwethu imangaze abaningi ke ivideo kangizwe ke lapha nawe ingane zakwethu emva kokuthi ke azwakale ke lapha einkundleni zokuxhumana esho ukuthi ke ingoma okufanele ihlukanise unyaka ingoma ke kaThukuzini. Abantu abaningi ke bathi nawo ingani ke ungizwe angathi ingoma okumele ehlukanise unyaka ekakhuzani noma umthandeni njengoba simazi njengopresident wamabhinca ke lapha nawe ingane zakuthi mina ngiyafisa ukuzuvulo wakho mawuke wayibona le video etrendayo ke lapha einkundleni zokuxhumana. Si channel hamba phambili umkhanya kude ke sithi siyabonga.